isale ekhukhweni. Awukwazi ukuba uJesu still mentality yakho isale ehluphekeni. You've got to migrate. Ufanele umigrate. Ufanele ukuthi usuke from here and get to the place where God is going to lead you. Simanje inkinga yethu bazalwane esihluphayo. Uma uhamba nge-N12 ukwathi uleDelmas ezindini ezintsha still imikhukhu ikhona emuva because kungazi ukuthi kunabantu yize be-upgrade-iwe umkhukhu awubawazi ukuhlukana nayo. Kunezinto esingakwazi ukuhlukana nazo noma sesisindisiwe. What is our problem? Indlela esicabanga ngayo. Indlela esibheka ngayo ivangeli esibizele kulona. Thank you so much. Now, lithi abazalwane ziguqulwe ingqondo zethu zenziwe zibe zintsha ngezwi lenkosi ukuze singalilingisi leli lizwi. Sikwazi to prove what is good and acceptable and perfect will of God. Intando kaNkulunkulu nalokhu uNkulunkulu akucabangayo nafunayo ngawo ukuthi ube nekusasa elihle. Uthi kuJeremiah uNkulunkulu bekhulu imicabango enayo ngawo. Wena umuntu abangaphansi ngicela ukuthi uyishiye le micabango yakho phansi uphakame and ucabange as God thinks. Sizomsola uNkulunkulu kanti uNkulunkulu usenzele yonke into esiyidingayo. Ephathelene nokuphila kanye noNkulunkulu. Is that okay, bazalwane? Amen. And so uNkulunkulu bazalwane usibize thina as a people ukuthi one sikwazi ukuthi siphile a meaningful life. Singaphili nje hayi siyabalandela abayayo. Angizi lapha, I don't subscribe to that. I don't subscribe to it. The community subscribe to Mosiana's name was alone. I think these days you subscribe to YouTube, you subscribe, and it's Paris now. But mina ngisibhalisa kuletha uNkulunkulu angizele yona. One, it is a sensing. Sengimamukela uJesu inkosi nomsindisi wempilo yami. Sengenze bonke izwi lenkosi elithi I have a relationship naye. Nginobudlelwano, ngumntwana wakhe, ngizelwe kabusha. The second step that I'm going to take is that I'm going to live a meaningful life. Ngizophila impilo enengqondo, impilo ene-direction. Abantu abaningi abamfundi loKristu esikhuluma ngayo. But I want to waba umzalwane ungene ehluphekeni. Once waba umzalwane ungene kuzo zonke izinto ezirong. But I'm here to tell you ukuthi uNkulunkulu does not want that about your life. Now uJesu bazalwane uthi ngizile ukuthi nibe nempilo nibe nayo iqinile. Praise God. And so bazalwane, I want you to understand ukuthi I want you to get this line. Indlela ecabanga ngayo ibalulekile. Ngoba ukucabanga kwethu kuzodetermine ukuthi siphila njani. Let's try that again. Our thoughts, indlela ecabanga ngayo, it determines ukuthi ngizophila kanjani. Once ngicabanga ukuthi I'm a failure, then I will fail. And so namhlanje indlela yokucabanga embusweni akusindlela yokuhluleka. If we are a kingdom-driven church, lo mbuso awuhluleki. Lo mbuso awuthetheli muraho. Lo mbuso lo awustopi. Lo mbuso is very aggressive. Why is umbuso esiphakathi kwawo u-aggressive? Abantu abaphakathi kwawo are too smart for it. Our thoughts determine how we live and who we are. Let me show you